Isigcawu sesishagalolunye sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi UKhabazela. Abesilisa nabesifazane sebelokhu bequme njalo ubona nje ukuthi insambatheka yenkila itheka phela le. Lapha kuphakathi nehlathi eludu kaThole eliphezulu komfula. Oh. Lo mfana kaSibiya usengaze avela akhethe into enjengalena ngoba kwenze njani njengempela. Kubuza omunye ubhebhenene wentshebe ebelethe izandla emhlanje. Hayi. Angifuni ukuyikholwa leyo ukuthi umzali uyilengisile. Kuningi okungahlangani kulenzukazi ke yokufa kwakhe. Indlela abejabule ngayo ekseni namhlanje namagama nje abewakhuluma abengakuvezi ukuthi kunenkinga abhekene nayo. Yikho nje ngithi uma eyibulele sekungaba isigigaba esenzeke emini emva kokube sekhulumile nami. Phonsa amehlo ngaphesheya enkalweni uqaphela iziphefu neziketekete zabantu abalokhu beqhamuka nxa zonke ukuzobabaza lomkhuba. Namaphoyisa bese sibikelwe ngalesi sehlo kodwa ke akuvamile ukuba shesha afike njengoba le ndawo icezile kanti naleli hlathi likude nomgwaqo. Sebemhenqe ngetshalo Ntusi njengoba elele ebheke phezulu nje. Ubese naye kodwa umakoti. Kubuza omunye wesimama owayezwakala ekhulile. UKhabazela esebona ngokukhanyisa kwelambo nje ukuthi ubambo ngenhla. Kuzwakala nje ukuthi kuvuka inseka zokuzala kuye. UKhabazela umi lapha emva kwabo. Hayi, ungaliphakamisilelo. Abasiki bebunda phela bakhomba ukuthi phela ulengela lokhu umfana lo. Kuphendula omunye umama bebenyenyeza naye ngemva kwehlwele. Aphakamisa indlebe uKhabazela kule nkulumo eyayingaqonde yena. Ubelokhu emile nje naye kungathekile engazi nokuthi akhulume nobani njengoba engazi namuntu okwamanje lapha endaweni. Babili kuphela abantu aseke wahlangana nabo selokhu ebuyile eGoli. Undoda waseMantsomeni kanye noNjomani induna naye yayisefikile lapha ehlathini. Kuwalele abantu ababonana. Usho ukuthini umuthi ulengela lokho umfana lo? Kubuzisisa isalukazi sokuqala. Cha phela abayishwashwathayo bathi indaba yonakale ngokuba kubuyiso kalika makhuzwayo okuyena bese bakhe isivumelwano sokwakha umuzi naye. Sokalele kuthiwa lizwisisa ngendaba yomfana lo lase la kuhlelo ke lokuba gudluzwe ukuba ngabe isiphazamisa endleleni yalo ebuye eGoli. UKhabazela ezumjuluko wodwa wagobhoza usuke ezongeni lentamo wehla njalo ngesiphango ujilileke uqenqeleza ngomgogodla uze uyophumula kuye eqolo ngaphambi kokubuza ithi tshwa emtsintileni. Kube manzi ngisho inqanda la eshawa uvalo lumeqa. Umshiye nomzimba libande igazi kuye kubande kwamancane. Nakhe simphinda lento emehlela izolo esalukaze besibulawe ngabazukulu baso. Kufike kuyinto ethi makavela nyomuka nyamalala engasavalelisanga ngoba vela kekho nomuntu ombonile ukuthi ukhona lapha ngaphandle kaZenzela umfana wakhe. Aqala zuzenzela belokhu ecabanga ukuthi uye lo meduze kwakhe kodwa aqaphela ukuthi akukho Zenzele lapha. Amqalaze phakathi kwasi isiqongo lesi kodwa kube nzima ukumelamela njengoba kumnyama nje nabantu bekhulumela phansi behomza kungelula ukuzwizwi lo omunye umuntu. Mana ke usho uyise walezi ingane zakwaMkhize beyihlala nomakhuzwayo. Kanti bekungenina yini lo noma ubesekhethe ngaphandle? Hayi wena uzazi indaba. Unina lo ubeyigadile nje ingane emva kokushiwa unina wazo wangempela. Kodwa lo khona uyiselamane esunina omncane kulaba bantwana obezobabheka nje njengoba bese besele phela beyizindlo. Bese kufika isikhathi ke phela sokuba naye azakhe lo wakhe umuzi. Ngakho ke ubese yikhethele lo mfana kaSibiya njengesoka lakhe okungabangeke kusaphumelela. Ngiyazisa ngezingane zethu nemigulukude eqhamuke emadolobheni. Mana
usho ukuthi yiwo lo mgulukudo lengisa umfana. Hayi, ungathi uzwe ngami, ungathi. Kahle bomandawona. Bebehlangana apha ehlathini eludo wathola ongaka. Ngithe thula wena ulalele usazozizwa indaba. Kodwa ke ngcono njengoba ngihosha nomoya ukuthi amaphoyisa asetsheliwe nje ngale ndaba. Ngithole nokuthi asendleleni ayeza nje kuyimanje. Unkemile uKhabazela, Khimilili, umile wena wabona ugodo lwashawa umphezulu. Pho bayothola bona lo mduka ngoba sikhuluma nje. Laba besifazane baphazanyiswe ukukhanya okuvele kwakhanyisa ihlathi lonke abantu bathi dlengelele befuna ukubona ukuthi kuvelaphi. Kuqhamuka uhele lwamadoda bebamba izinto bekubonakala nje ukuthi zifuna ukudlubulundela. Useyatwetwa manje uKhabazela umezibuze eziphendula ukuthi konje ngabe inkulumo yalaba besifazane iyiphupho noma ubeyicabangela nje. Bavula isikhala abantu bededela amaphoyisa lawa ehlome ngeenhlokohlela zezibhamu namabhuzi okwakuzwakala enyathela nje ukuthi awumbutho wezempi. Nangu mthatheni, nangu. Kusho yedwa wayevele eqhamuke nawo amaphoyisa ekhomba uKhabazela phakathi esixukwini. Ngephutha kudedeleke yodwa yalamagovu kulezi zinto ezihamba namaphoyisa eyifika imshefe ngedevu uKhabazela ayithole sebheke phezulu eqhwisha. Engasazanga noma usewiswa uvalo noma inja lena emshaye ngekhwepha. Sikhulu nalesi silwane libhube uqobo lwalo. Esaqhwisha kanjalo uKhabazela amthelekela amaphoyisa. Mnomzana, umkhizi. Yebo wena umthetho imina. Kwenze njani seningibhozomela nje kuhle kwesigebengu nje? Ubuza nje ubheke phezulu esifubeni sakhe ucindezelwe unyawo lwegovu elilokhu lugwavuma liphefumulela kuye lapha ebusweni. Lisineka amazinyo uKhabazela ezisisu sibalula ephelelwa nawo ukuzibamba sigxaphi isisu. Kusenjalo ayithuke sebhodla ngokhalo okwathi kwamuva waqaphela ukuthi hayi kahle useyishiyile. Ungabusabuza ke mnumzane kushiya iphoyisa. Okuningi sewuyokuzwa phambili. Siyakubopha ngeinsolo zamacala abandakanya ukuthumba nokubulala okuhleliwe. Unelungelo lokuzimela wena enkantolo noma uyikhethela ummeli ozokumela kulezi insolo. Konke okushoyo kuyosetshenziswa njengobufakazi enkantolo la icala lakho selise ithebeni. Avela phelelwe ngamazwi uKhabazela angazi nokuthi athini. Bantu bomthetho. Uziphathi manje. Kuthayiza uNjomane eza ngakubo. Cha, ningadenwa yimina. Ngiyinduna kulesi sigodi esonga isiqoko ngenhloso yokusheleza umkhizi. Maseko, iphoyisa liyalelelini. Tholani indlela yokuthwala lesi sidumbu siphikelele ngasemgaqweni. Wena odwa uyinduna sizobuye silithola ithuba lakho. Impawu kwizembatho kanjalo nokushinga kwalo kuluveza njengosigaxa amabhando osomaqhuzu kuleli ibutho. Bantu bomthetho, ngiqinisekile nithatha umuntu ongesiyena. uKhabazela kusilona lolo hlobo lomuntu. Amzibe nje amaphoyisa uNjomane aqhubeke etatazele ethuthi isidumbu ecosha nobufakazi obuthile khona lapha kwindawo yesehlakalo. uKhabazela uqalaza uzenzela umfana wakhe aqaphela ukuthi akekho nje isitalo kulabo abantu abalapha. Useboshiwe manje ngozankosi izandla zashoniswa ngemuva. Azibuza aziphendula ukuthi ingabe wenze njani lo mfana ngoba okungenani uyena phela bese uyofika adlulisa umyalezo ekhaya ukuthi uboshiwe. Amqhube njalo amaphoyisa azayofika naye emgaqweni la izimoto zawo zayilinde khona. Base beqhamukela khona nje emgaqweni ngesikhathi kummemfuku uzenzele ehlahleni. Ngicela nibophe mina. Ubaba kenze lutho. Bophani mina.